bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili kuyazo mina ngumfeza untuthu ngakho malo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe emakuthi usemusha la ekhaya phinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu ebesele bamangele impela abantu laphana umSminoff ngenkathi ekhankasela iqembu iIFP lapha nomcimbini weANC bekade eqashwe khona uSminoff ukhankasele iIFP emcimbini weANC EMadlankala eMpangeni ngesonto laphana abantu Basale bemangele impela ukuthi kahle kahle yini le ecabanga uSminoff azenze lento kanye mhlambe uphazamile lapha mhlambe njengalokuthi enganda kakhulu ake ngikudedelela ivideo uzibonele ungathi esengithe ngiyabona ukuthi yenzeni ngathi Ngiyathemba uzibonela lapha ukuthi yini eyenziwe uSminoff lapha mangabe uthi uyabheka ngemuva uyabona impela amabhodi yeANC lapha kodwa uSminoff ukhankasela lapha iIFP mhlambe ke noma kube yiphutha mhlambe okanye mhlambe isiqalile iyagqilaza lento kuzokhumbula ukuthi uSminoff akusikhathi singakanani ekade egqilazewe lapha okungenzeka mhlambe ukuthi mhlambe noma isaqhubeka iyagqilaza lento mhlambe mina ngizofisa ukuza kuwena ukuthi kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba oluthinta lapha insizwa uSminoff kanjalo futhi ANC ekade laphana eqashwe kuyona emcimbini weANC wasephazama wakhankasela inkatha sazi ke noma uphazamile okanye mhlambe bekuyinhloso kodwa mina engizofisa ukuzwa ngawo ukuthi wena futhi yini kwakho ukuphawula ngalolu daba izona ezihamba phambili kade sinethulela zona zishisa ningakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke niziphathe kahle nibe nosuku lumnandi ningakhohlwa ukungilandela ku Facebook @RightandKezo nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.